Sinibingele nonke egameni lomfowethu wethu uJesu Kristu. Intshumayelo yethu namhlanje siyithulelwa umfowethu uBahle Choba. Siyabingelela kubalaleli be-podcast Amandla Evangeli Lensindiso. Mina-ke nguBahle Isibongo uChoba. Ngiceliwe ukuthi ngikhulume namhlanje kwi-topic ethi ungubani umvelinqangi. Ungubani umvelinqangi. Ukuze nguphendulele kumbuzo, ngicela ukuthi umlaleli siye naye encwadini yezenzo isahluko u17. Maningi ke amavesi esingawafunda laphana ku chapter number 17. Kodwa ngenxa ukuthi isikhathi sifushane ngizofunda abembalo. Ukubeka nje umlaleli esithombeni, la sikhona sisendaweni yase-Athens. Umpostoli Paul ubesuka kwenye indawo la khona ehambe ngesankahlu khona exoshwa khona befuna ukumbulala. Umpostoli ke ube esebaleka ebalekela kule ndawo yase-Athens la ayizofike ahlale khona alinde kuze kufike omunye wabafundi ayehamba nabo baqhubeka ohambeni lokuhambisa ivangeli. Umpostoli ke uthe ekhona lapho endaweni yase-Athens wafika kwindawo ebizwa ngokuthi iAreopago. Le ndawo ke kwakuyindawo esithi masitshelwa ngayo ukuthi indawo eyayihlala labantu ababizwa ngokuthi ama-scholars, labantu ababizwa ngokuthi ingcithabuchopho, abantu ababehlala esithi masitshelwa ngabo kuthiwa babehlala usuku lonke bekhuluma ngezindaba ezintsha, babemkela noma yini eqhamukayo uma nje izoba yintsha. Siyatshelwa futhi ukuthi kule ndawo yase-Athens kwakubekiwe izithombe eziningi zonkulunkuluwana nonkulunkulu abantu ababebakhonza. Lezi izingcithabuchopho zaziye zihlale zixoxe zikhulume ngalabo nkulunkulu. Ngendlela uPaul afika kubona labantu bathi mabembona bamuzwa ekhuluma futhi base bathi kusho ukuthi ukhuluma ngonkulunkulu abangaziwa. Kodwa ke nabo babethanda ukuthi masifunda nje kuverse number 21 kwa chapter number 17 kuthiwa bonke abase-Athens nabafokazi ababakhe khona bebengazilibazisi ngokunye kuphela ngokukhuluma nokuzwa izindaba ezintsha. Ngakho ke uPaul mayifika ekhuluma kubona baba nokujabula okukhulu ngoba babezwa into abangakazi baze bayizwe. Bathi la khona sekhulumile khona uPaul siyabona kuverse number 18 abanye bamdelela uPaul bathi lithini leli phosho kodwa kuthiwa abanye bathi sengathi lishumayela ngonkulunkulu abangaziwa. Ngakho ke babe nakho lokho ukuthi bayafuna ukuthi bezwe lezinto ezintsha, kodwa into esitshelwa ukuthi babezwa ekhuluma ngevangeli ngoJesu nangokuvuka kwabafileyo. Base ke benze njani? Bamthatha kuverse number 19 bamyisa eAreopago. Bathi ungasazisa ukuthi yini lemfundiso entsha okhuluma ngayo na, ngoba usitshela ngezinto ezimangalisayo, ngakho siyafuna ukwazi ukuthi lokho kusho ukuthini. Babe nayo ke lento esiyibiza ngokuthi i-curiosity ukuthi bezwe ngalobo nkulunkulu abasha noma ngalo nkulunkulu omusha umpostoli uPaul ayebaphathele yena. Kodwa ke siyatshelwa kuverse number 22 ukuthi wasukuma phakathi kwabo ke umpostoli uPaul emva ukuthi esetsheliwe ukuthi akakhulume ngalo nkulunkulu kubona ngoba wayesecunukile umpostoli Paul ekuboneni zonke lezi zithombe nalabo nkulunkulu ababebakhonza abantu. Kuthiwa kuverse number 23 umpostoli Paul uyasuka umuthi madoda ase-Athens ngibona kahle ngakho konke nikwenza ukuthi ningabantu abakholwayo. Ngamanye amazwi umpostoli Paul akakuphiki ukuthi labantu banazo izinto abazikholwayo. Uyakuvuma ukuthi zikhona izinkolelo ababenazo labantu nababekholelwa kuzo and ukuthi bangabantu abangamakholwa. Abantu ke banakho ukucabanga ukuthi mabekhuluma ngomuntu oyikholwa, lowo muntu lowo ngenxa ukuthi ubizwe ngokuthi uyikholwa kuyinto enhle njalo. Kodwa umpostoli uPaul la indlela akhuluma nayo ngalabantu kungazi ukuthi uma unganakile wezwa nje leli gama ukuthi ningabantu abakholwayo ungama khona lapho uthi hawu labantu bayakholwa abashiwe kanjalo. Kodwa umpostoli uPaul akasho njalo, uthi bangabantu abakholwayo besachazi ngobani. Ngokuba ngithe ngahamba ngibuka izinto enizikhonzayo ngafumana ngisho nealtare elilotsha ukuthi elikaNkulunkulu ongaziwa.
besathi lokho ke enikukhonza ningakwazi yikho kanye lokho engishumayela ngakho kini. Labantu babe nakho ukukholwa, babe nabo babe ngabantu abakholwayo ngokusho kwaMpostoli Paul. Kodwa into Paul ababona ukuthi bayakholwa izinto eziningi. Uverse number 23 uthi ngokuba ngithe ngihamba ngibuka izinto enizikhonzayo. Labantu babe ngabantu abakholwayo ngenxa ukuthi babekhonza izinto eziningi. Babe nezinto eziningi nama-altare amaningi. Ngendlela ukuthi babe nane-altare lalibhalwe ukuthi elikaNkulunkulu ongaziwa. Kule ndawo ke yase-Athens kwakuyindawo ekade igcwele kakhulu izithixo zamaGreki. AmaGreki ke ayenonkulunkulu abaningi kakhulu abaziwayo nje kubona kulabo ababukela lokho kubuza ngokuthi ama-movie nabalandela lento ebizwa ngokuthi Greek mythology. Bayabazi konkulunkulu bamaGreki. Kwakukhona unkulunkulu obizwa ngokuthi uThor. Owekade kukholwa ukuthi uNkulunkulu oletha ukuduma kwezulu nemvula. Kwakukhona uNkulunkulu lo esibona ngayo okwakuthiwa Artemis eFesu, lo ababekade bemlwela bezibelwa nompostoli uPaul. Kwakukhona oZeus nabo bonke abanye uNkulunkulu ababekhona. Uma ubabala kahle ngiyacabanga ukuthi bayahamba bafike ngisho naku9 oNkulunkulu ababekhona. Labantu labo base-Athens kwakuwabantu abangamakholwa. Bebakholwa labo uNkulunkulu bonke, benama-altare abo bonke uNkulunkulu, bengafuni ukuthi kube khona uNkulunkulu abangamaziyo. Kodwa wangagcini nje lapho, kwakukhona nabafokazana uma sifunda la ababekade bekhona kule ndawo yase-Athens, nabo ababemisile bagxumeka ama-altare ezithixo zabo noma onkulunkulu babo. Ngakho wonke umuntu ofika nonkulunkuluwana wakhe, abantu base-Athens babehlala njalo bekulindela ukuthi bazomamukela lo nkulunkulu ba-edi altare lakhe lo nkulunkulu. Ngakho labantu babe ngabantu abakholwayo ngaleyo ndlela. Kodwa umpostoli Paul uthi ke kukhona uNkulunkulu ongaziwa. Kukhona uNkulunkulu ongaziwa. Ngakho ke ngifuna ukuthi ngiqale ngiwuphendule kanje lo mbuzo ukuthi ungubani umvelinqangi. Uma umpostoli Paul ubefika esikhathini samanje, ngabe umvelinqangi ubezomchaza njengoNkulunkulu ongaziwa na? Noma umvelinqangi ubeyomfaka ngaphansi kwalezi zinto athi kuverse number 23 kunezinto enizikhonzayo? Yebo mfoka baba nawe dadewethu, umpostoli Paul ubeyomfaka umvelinqangi ngaphansi kwalezi zinto enizikhonzayo. Uma umpostoli Paul bezofika endaweni yase-Athens iyakhona la eMzansi Afrika, ubeyofica kukhona ama-altari, elinye libhalwe ukuthi elikaShembe, ubeyofica elinye libhalwe ukuthi elamadlozi, ubeyofica elinye libhaliwe ukuthi mhlasimbe elika-Ala. Ubeyohamba futhi athi mayinyathela kancane afice elinye libhalwe ukuthi ngelikaMvelinqangi. Mayehamba nje kancane ahlangane nelinye futhi elibizwa ngokuthi elika Krishna, inkolo yamaNdiya. Umpostoli Paul ubeyofica nathi sifana naye eAthens la eSouth Africa. Umpostoli Paul bengeke aze athi uzochaza ukuthi ungubani umvelinqangi. Kunalokho umpostoli Paul ubeyomchaza umvelinqangi njengalezinto enizikhonzayo. Kodwa umpostoli Paul uze ukuzokhuluma ngoNkulunkulu ongaziwa. uNkulunkulu ongaziwa. Nathi njengoba sikhona la ezweni lakithi lase South Africa, siyizizwe ezahlukene, siyadinga ukwazi ngaloNkulunkulu ongaziwa. Siyadinga ukwazi ngaloNkulunkulu ongaziwa. Uma ke mhlawumbe ubucabanga ukuthi kungenzeka ukuthi umvelinqangi unguye lo nkulunkulu ongaziwa, buka indlela amchaza ngayo laphana uNkulunkulu lo ongaziwa kusuka kuverse number 24. Kuverse number 24 uthi uNkulunkulu wenza umhlaba nakho konke okukuwo. Yena uyinkosi yezulu nomhlaba. Akahlale emathempelini enziwe ngezandla. Verse 25 futhi akakhonzwa ngezandla zabantu kube ngathi udinga utho oluthile. Uyena obapha ukuphila nokuphefumula nakho konke. Yebo, umvelinqangi angeke akwazi ukungena ngaphansi kwalokuchazwa okukuverse number 24. Kungani?
Yingoba umvelinqangi kwagama lakhe lisho ukuthi ungovelileyo. Abamchazayo benkolo yesintu bathi ungowavela emhlangeni. Bathi he came out of the reeds. Wavela emhlangeni. Waba woqala ke wavela waseveza konke okunye. Kodwa uNkulunkulu lo umpostoli Paul amchaza adinga ukuthi aziwe abantu bonke. Wadala konke okusemhlabeni, wadala umhlaba, wadala nakho konke. Akadalwanga, akavelanga, akanasiqalo. Ngakho ke umvelinqangi angeke akwazi ukuthi abe uNkulunkulu lo umpostoli Paul azositshela ngaye. Umpostoli Paul beyomfaka ngaphansi kwalabo uNkulunkuluwana abaningi ababe bakhonza. uNkulunkulu wangempela akavelanga emhlangeni, akanasiqalo, akayena umveli, akanayo imvelo, akanako ukuqala, akanaso isiqalo, akavelanga emhlangeni. Bese aqhubeka athi wenze njani? Akakhonzwa ngezandla kungathi udinga utho. Akahlale emathempelini. Akahlale emathempelini. uNkulunkulu akafani nalo uNkulunkulu ababembiza ngomvelinqangi ekuthiwa wayenezingelosi zakhe engeyazo kunomkhubulwane owayidinga ukuthi njalo uma sekulinyiwe ifruit lokuqala lithathwe liyiswe kuyena ukuze kuzobongwa noma kukhushuke kiwe entabeni kuyokucelwa imvula kuye. Cha, akanjalo uNkulunkulu owenzile izulu nomhlaba. Njengoba engakhonzwa ngezandla akadinge embila wamuntu, akadinge imifino yamuntu, akadinge umuntu ozokhuphukela entabeni ayofuna imvula kuye, akakhonzwa ngezandla sengazi ukuthi udinga utho. Akahlale ezintabeni uNkulunkulu owenzile izulu nomhlaba. Mayiqhubeka ku verse number 26 uthi wazenza izizwe zonke ngagazi linye ukuba zakhe ebusweni bomhlaba, wamisa isikhathi ezinqonyiweyo nemingcele yokuhlala kwazo ukuze zimfune uNkulunkulu mhlawumbe zingase zimphuphuthe zimfunani. Ingane akakude nalo wethu. Nansi into asivezela yona ngoNkulunkulu wangempela. uNkulunkulu wangempela akahlukanisiwe ngezizwe. uNkulunkulu wangempela akasiyo umvelinqangi kithi bese kwesinye isizwe abe uIgbo, adlule kwesinye isizwe abe elinye igama, adlule kwesinye isizwe sephendukile sewuKrishna noma esizweni sabanye abantu sebizwa ngokunye. uNkulunkulu owenza izulu nomhlaba munye, wahlukanisa izizwe ngentando yakhe. Intando yakhe ukuthi zonke izizwe zifune yena, zingafunani zona, zingafuna amadlozi azo, zingafunani zona, zingafuna uNkulunkulu onabazo bokuzakhela. Izizwe zonke zifune yena, zifune yena. Ingane kakude yilowo nalowo wethu. uNkulunkulu kakude kulowo nalowo wethu. Izizwe zonke wazenzela yena ngentando yakhe, ngentando yakhe. Aqhubeka achaze ku verse number 29 ukuthi akufanele sithi uNkulunkulu bufana negolide nesiliva, lezi zinto ababezakhele zona bona. Akanjalo uNkulunkulu, akahlala eguleni, akahlala emsamo, akahlala entabeni uNkulunkulu. Bese athi ku verse number 29 ku verse number 30 ngalokho uNkulunkulu wazithalalisa isikhathi zokungazi. uNkulunkulu wabayeka abantu bakhonza nomkhubulwane, bakhonza umvelinqangi, bakhonza amadlozi. Wabavumela uNkulunkulu wathalalisa isikhathi zabo zokungazi. Lalingakafiki ivangeli, babengakamuzwa lo uNkulunkulu wangempela, kodwa uNkulunkulu wazithalalisa isikhathi zakhe, isikhathi zabo zokungazi. Kodwa uNkulunkulu akasasithalalisi manje. uNkulunkulu akayoyeka umuntu okhonza umvelinqangi. Uthini ku verse number 30 mayiqhubeka? Manje usememezela kubantu bonke ezindaweni zonke benze njani? Baphenduke. uNkulunkulu wamemezela esizweni samaGriki abantu abamhlophe, wabamemezela ukuthi mabashiye onkulunkulu babo beze kuNkulunkulu weqiniso. Lento ehlala ishiwo ngabantu ukuthi inkolo yobuKristu, inkolo yabelungu ingamampunge, ngoba nabelungu yafika kube benonkulunkulu babo. Inkolo yobuKristu yafika kumaGreki ayebantu abamhlophe ngokwebala, bekhonza onkulunkulu babo oZusi noArtemis.
afike abatshela inkolo yobuKristu uthi uNkulunkulu akahlale emathempelini, shiyani leyo nkolo yenu nikholwe ngoNkulunkulu weqiniso odalile izulu nomhlaba. Ngakho nakithi inkolo yobuKristu ifika imemeza imessage efanayo, inomyalezo ofanayo, ofana ncemishi nalo wamengezwa kubantu abamhlophe. Lo myalezo uthi abantu bonke ezindaweni zonke mabaphenduke. Abelungu mabaphendula, amandiya makaphenduka, abantu abamnyama mabaphenduke, amandiya, amaChina, zonke izizwe ezindaweni zonke kumengezela ukuthi maziphenduke. Maziphenduke. AmaChina mawashiya uBuddha aye kuNkulunkulu weqiniso. AmaZulu makashiya uShembe aye kuNkulunkulu weqiniso. Abantu abamnyama mashiya umvelinqangi baye kuNkulunkulu weqiniso. AbeSuthu, amaXhosa, abelungu, amabhunu, wonke umuntu makashiye inkolo yakhe eze kuNkulunkulu weqiniso, ngoba uNkulunkulu umemeze kubantu bonke ezindaweni zonke baphenduke. Baphenduke. Omunye uzothi ke indaba kumele ukuthi baphendukele enkolweni yobuKristu, ngoba uNkulunkulu uma ukuthi umbulile uzembule ezizweni ezihlukahlukene ngeindlela ezihlukene, indaba izizwe zingezi kuye ngeindlela ezihlukahlukene. Indaba bengavumelekile abantu ukuthi beze kuye ngomvelinqangi. Inkinga ukuthi uverse number 31 uyasikhombisa ukuthi ungubani uNkulunkulu weqiniso. uNkulunkulu weqiniso ungubani? Ngokuba verse 31 umisile usuka azokwahlulela ngalo izizwe ngokulunga. uNkulunkulu uzokwahlulela izizwe ngokulunga. Uzozahlulela kanjani izizwe ngokulunga? Ngumuntu amisele khona. Kunomuntu uNkulunkulu amisele ukuthi ahlulele izizwe ngaye, lapho enika bonke ithemba ngokumvusa kwabafileyo. Mntaka baba, inkolo noma ingayiphi, noma ingaqhamuka kephi, noma kungaba yasiphi isizwe, uma ingenayo umuntu uNkulunkulu amvusa kwabafileyo, inkolo yamanga leyo. Uma engekho owavuka kwabafileyo, uNkulunkulu anikeze ithemba ukuthi uzokwazi ukuthi ahlulela abantu ngaye, inkolo yamanga leyo. uShembe wafa kwazala omunye, akazange avuke kwabafileyo. Umvelinqangi akaze abe nomntwana, akanangani umvelinqangi, asikaze sitshela ukuthi unendodana. oNkulunkulu bonke esike sezwe ngabo bonke asikaze sizwe kuthiwa banamadodana. Amadlozi angabantu abalele abazange bavuke, bagcina ngokufa. Ngamanye amazwi, uma sizolandela inkolo engenayo umuntu amisela ukuthi ahlulele izizwe ngaye, thina sinenkinga ngoba asinalo ithemba. Asinalo ithemba. uNkulunkulu ulethile ukuthi kube nokwahlulela ngokulunga ngomuntu amisele lokho, and lo muntu lo amisele yilo amvusa kwabafileyo. Yilo amvusa kwabafileyo. Kwathi lapho bezwa ngokuvuka laba babemlalele bahle kusulu, kodwa abanye bathi siyophinda sikulalele ngalolu daba. Abanye bamamkela umpostoli uPaul beyizwa leyo message. Mntaka baba, uma ucabanga ukuthi umvelinqangi unguNkulunkulu, usephutheni elikhulu. Ngoba uNkulunkulu weqiniso akakhonzwa ngezandla, akahlala emathempelini. Umvelinqangi ubelonga kule group yabantu abangoNkulunkulu abaningi abaficwa uPaul bamcasula. Kodwa uNkulunkulu weqiniso unendodana ayimisela ukuthi ahlulele izizwe ngayo. uNkulunkulu weqiniso akanasiqalo njengalokhu kuthi ungumveli owavela ohlangeni. uNkulunkulu behlale khona njalo, zonke izinto zivele ngaye. Zonke izinto zivele ngaye. uNkulunkulu weqiniso unendodana ayivusa kwabafileyo. Umvelinqangi akanamuntu amvusa kwabafileyo. Njengazo zonke ezinye izinkolo ezikhona emhlabeni azinamuntu owavuka kwabafileyo. Inkolo yamaMuslim ayinayo owavuka kwabafileyo, amadlozi awavukanga kwabafileyo, uShembe akavukanga kwabafileyo, uBuddha akavukanga kwabafileyo. Bonke bafa, bangcwatshwa. Kodwa uyedwa uNkulunkulu ammisile ukuthi uzohlulela izizwe ngaye ngokumvusa kwabafileyo. uJesu Kristu lo igama lakhe. Akho mntaka baba, icabangisise lento. Uma ucabanga ukuthi impilo yakho iyosizwa ngumvelinqangi, ungokudatshukela impela. Ithemba likho kuleyonto, kodwa ithemba likuJesu Kristu, ngoba uNkulunkulu waprove ukuthi uyamazi, waprove ukuthi inkonzo yakhe ayenzile iphelele ngokuthi amvuse kwabafileyo. Umvelinqangi kavukanga kwabafileyo. Masikhuleke. Nkosi, mbula
kubantu, susa uNkulunkulu osenamandla into embuzile amehlo abo, wenza ukuthi bambone uNkulunkulu weqiniso, baphendukele kuye, basuke enkolweni zamanga, basuke ekukhonzeni uNkulunkuluwana abangenakusiza, abangenathemba, abangenayo wavuka kwabafileyo. Siyacela Nkosi sikunxusa lokho egameni Nkosi ethu Jesu. Amen.